Leading the departments. A special greeting to our visitors, especially when you are coming for the first time. We love you and thank you for coming. Amen. Bingelele bonke abazalwane abavumela uNkulunkulu ukuthi sizohlanganyela sikhonze. Awuyishaya izandla nje ukuthi khona. Ngifuna ukunibambezela. Kodwa there's a lot that God has deposited in my heart. Ngizozama nje ukusummarize because I know after this we have the leadership meeting. Ngizocela abafundayo siye ku Haggai chapter number 2. Haggai chapter number 2, we are reading from verse 1 to verse number 9, and I would ask the ESV translation or version. Haggai chapter 2, verse 1 to 9. In the seventh month, on the 21st day of the month, the word of the Lord came by the hand of Haggai the prophet. Speak now to Zerubbabel, the son of Shealtiel, governor of Judah, and to Joshua, son of Jehozadak, the high priest, and to all the remnant of the people, and say, Who is left among you who saw this house in its former glory? How do you see it now? Is it not as nothing in your eyes? Yet now be strong, O Zerubbabel, declares the Lord. Be strong, O Joshua, son of Jehozadak, the high priest. Be strong, O you people of the land, declares the Lord. Work, for I am with you, declares the Lord of hosts. According to the covenant that I made with you when you came out of Egypt, my spirit remains in your midst. Fear not. For thus says the Lord of hosts, yet once more, in a little while I will shake the heavens and the earth and the sea and the dry land, and I will shake all nations, so that the treasures of all nations shall come in, and I will fill this house with glory, says the Lord of hosts. The silver is mine, and the gold is mine, declares the Lord of hosts. The latter glory of this house shall be greater than the former, says the Lord of hosts. And in this place I will give peace, declares the Lord of hosts. Ngizocela ukuthi ungifundele futhi verse number 3. Who is left among you? Who is left among you who saw this house in its former glory? How do you see it now? Is it not as nothing in your eyes? Ngizocela ufunda nesiZulu angiqalele ku verse number 3 abe ku verse number 9. Ngubani oseleyo phakathi kwenu owayibona lendlu ekukhazimuleni kwayo kokuqala? Niyayibona injani manje na? Ayinjengento yalutho emehlweni enu na? Kepha qina manje, Zerubabel, usho uJehova, ube namandla, Joshua ndodana kaJehosadaki, pristi omkhulu. Niqine nonke nina bantu bezwe, usho uJehova. Nisebenze ngokuba nginani, usho uJehova Sebawoti. Isithembiso enganinika sona ekuphumeni kwenu eGibhithe nomoya wami kuyakuhlala phakathi kwenu, ningesabi. Verse 6. Ngokuba usho kanje uJehova Sebawoti uthi kusezakuba isikhashana nje ngizamazamise amazulu nomhlaba nolwandle nomhlabathi owomileyo. Ngizamazamise nabo bonke abezizwe, kufike okunxanelekayo kwabo bonke abezizwe, ngiyigcwalise lendlu ngenkazimulo, usho uJehova. Ethi, ngelami isiliva, ngelami igolide, usho uJehova Sebawoti. Inkazimulo yokugcina yalendlu iyakuba nkulu kuneyokuqala, usho uJehova Sebawoti. Nginike ukuthula kule ndawo, usho uJehova Sebawoti. Cela ungifundele uverse number 3 bese ungifundela uverse number 8. Ubani oseleyo phakathi kwenu owayibona lendlu ekukhazimuleni kwayo kokuqala? Niyayibona injani manje na? Ayinjengento yalutho emehlweni enu na? Verse 8. Ngelami isiliva, ngelami igolide, usho uJehova Sebawoti. Hallelujah. Cela ungifundele no verse number 9. Inkazimulo yokugcina yalendlu iyakuba nkulu kuneyokuqala, usho uJehova Sebawoti. Nginike ukuthula kule ndawo, usho uJehova Sebawoti. Izwi lenkosi ibandla lithi amen. Amen. Ngizothulula nje umlayezo othi the latter glory. Bese siyathandaza siyahlukana. During my prayer time, the Spirit of the Lord led me to the book of Acts. Chapter number 2. uNkulunkulu wathi nje ngihlale ngifunde uActs chapter number 2 wonke ngimqede. And ngesikhathi ngimfunda ngibonile ukuthi indaba vele siyaziyo sonke. But uverse number 13 caught my attention. Uma izwi lithi, and divided tongues of fire appeared to them and rested on each one of them. Siyazi sonke ukuthi kungesikhathi sePentecost. Allow me just to do a short storytelling bese ngiyashumayela bese siyathandaza. Ngesikhathi iBhayibheli lithe bahlale ePentecost eJerusalema bengasuki, lithi izwi lenkosi bebese ekamerweni eliphezulu. Uma behleli lapho lithi bahlanganyela ey'fundisweni zabapostoli kanye nasekuhlephuleni isinkwa. Lithi bebendawonye futhi bemoya munye. Ngaso leso sikhathi lithi suddenly there was a sound from heaven. Bese lithi kwaba khona ukunyakaza, kwakuthululwa kukaMoya oNgcwele. Le verse engiyikhothile lithi kwabonakala kulona loyo divided tongues of fire which came and rested upon them. We know according to the Old Testament, all the time when you see fire, it represents God's presence. Bakhona abazalwane endlini yenkosi. Sisakhumbula uma uMose eba ne-encounter noNkulunkulu elusile izimvu zikaJethro, iBhayibheli lithi wabona isihlahla sivutha kodwa singashi. Then uma esondela iBhayibheli lithi kwaphuma izwi lathi uma kusasondela khumula iy'mbadada zakho ngoba le ndawo omi kuyo injani bazalwane. So according to the Old Testament, fire represents his presence and it also symbolizes holiness and purity. Ngamanye amagama, mawubona umlilo wokwazi ukuthi sekunobungcwele lapho. Yingakho iBhayibheli lathi ungabusasondela ndoda, khumula iy'mbadada zakho ngoba le ndawo omi kuyo injani. But ngiyamangala ngePentecost ukuthi akukho la besondela khona, but the symbol of holiness yehle emazulwini. Yahlala phezu kwaloyo naloyo. Bakhona abazalwane. Now sifunda uHagai ngesikhathi esinzima. They were coming from exile, bathunjwa isikhathi eside. Jerusalem was ruined, the temple was destroyed. Bakhona abazalwane. uNkulunkulu ke useyabathumela ukuthi mabaqhubeke balakhe ithempeli. Uma belakha, bakha ifoundation. Uma belibuka, bayabona ukuthi no man, what we had before was so glorious. Angeke sikwazi ukulakha ithempeli lifane naleli lakhiwa uSolomon. Then they were discouraged, bawuyeka umsebenzi wokwakha, babuyela bayokwakha imizi yabo, bakhohlwa yindlu kaNkulunkulu. uNkulunkulu waba-challenge ukuthi, hey, ngiyakubona madoda, niyayakha imizi yenu, kodwa owami kwangathi nikhohliwe yiwo. Then ke la uthumela umprofethi uHagai ukuthi ke awukukhulume nabo ukuthi baqhubeke bawakhe umuzi wami. In a fallen land, bazalwane, in a fallen world in which it is often difficult to feel God's presence because of our trials and various kinds of tribulation. Umlayezo kaHagai kwangathi ubalulekile, especially to the global church, because umlayezo kaHagai is the promise of the presence kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyabathembisa ukuthi yebo, konakele konke, but I promise you one thing: ngizoba nani and my Holy Spirit will be with you. Niyangizwa bazalwane? UJames mayebhala kuJames 1 verse 2 ukhuluma ngokuthi we have trials of various kinds. Uyabona, mangabe wena unawo ama-trials, ngiyakubongela. Mangabe awukakashayeki, ngiyakubongela. Ene bazalwane, ubani owathi masesindisiwe azikho iy'nkinga? Yingakho kufanele niyi-check-e nale ngoma ezithi he Modimo a le teng, mathata hawayo. Angazi babethunywe ubani, ngoba izwi lenkosi uJames 1:2 uthi we face various kind of what, bazalwane? Of trials. And mangabe ngongazi, ngicela ukukutshela, sometimes mawushawa zinkinga uzwa ngathi akekho. Bangakhi abathi, hayi mfundisi, mina noma zinganetha ngiyamuzwa? Kwesinye isikhathi mazikushaya kahle baba, uyayiquestiona nenkolo yakho, uquestione ne-relationship yakho naye. Nginamanga bazalwane? Uze usole ukuthi mhlawumbe awuhambanga kahle phambi kwakhe. Kodwa ngizwa uPaul make ebhalela ibandla laseKorinte athi nezinhlupheko ezimehlelayo zabehlela nabanendulelayo. In other words, uthi these trials are not like strange, but they are common. Nabanye zabehlela. Make athi, but God is faithful. Athi angeke avume ukuthi nilingwe ngokungaphezu kwamandla enu. Athi uma nilingwa, he makes a way to escape. Yingoba bazalwane, sonke la kumele sazi ukuthi zikhona ikhathi zeyinkinga, and abanye abantu kuthi makwehla ikhathi zeyinkinga kuphele nomthandazo, and isizathu ukuthi abamuzwa. Uma kwehla inkinga mthembu, lehubo lendumiso liyala. Kukancane uthola abantu beseyinkingeni kodwa belokhu bemphakamisa uNkulunkulu. Abanye abantu uma beseyinkingeni ungazothi bayakuyeka nokukholwa. Abanye uma beseyinkingeni kwehla nespeed sokuseva. Hawu, uyangizwa, uyangizwa. Kwangathi I'm coming right where you are. Abanye abantu uma beseyinkingeni nama-hour omthandazo ayehla, because sometimes kuba kwangazothi nalo nkulunkulu engimthandazayo uyangiyekelela nje. Sanibonani ethokoza, sanibonani ethokoza. Kodwa ngimuzwe mina make promisa kuHebrews 13 verse number 5, what? "I will never leave you nor forsake you." Ngamanye amagama, noma zingaba khona iy'nkinga, uNkulunkulu wenze njani bazalwane? Angeke akuyeke futhi angeke enze njani? Ubani okutshela ukuthi makunenkinga? Church, uNkulunkulu akafani nalabangani bakho. Nize nibe nesisho esithi, "When days are dark, friends are few." Kwakathi ngingake ngikutshela ukuthi when days are dark, mningi uNkulunkulu. Hayi, mningi bazalwane, mningi. Uyanda empilweni yomzalwane uma izinto zenjani zingahambi kahle. NakuJoshua, uma uJoshua kuchapter 1 verse number 5 eyobhekana nempi, uthi kuJoshua, "Joshua, njengoba nganginoMose ngizoba nawe." Athi, "I will never leave you." No, ake nimemezele ke thokoza, singakaqhubeki, angeke akushiye uNkulunkulu. Ngizocela ukuthi uma useyinkingeni musa ukumshiya uThixo. Inkinga abantu yibo abashiya uNkulunkulu, yena akabashiyi. Yazi inkinga kuphela sihamba ngemizwa, sifuna ukumuzwa, masingamuzwa sithandeka. Awubheka umakhi thina, ukhona. Yabona, sokuprofethile kulowo mngane wakho ohlala eduze kwakhe. Ukhona omunye ola ithemba selincane, yabona, khona sekayahamba nje ukuthi hayi, sengiyaya nje ngoba sengiyaya, ngisakhula ngayo le nto, sengiyaya, kodwa ithemba litshani. Awumtshele futhi ukuthi ukhona. Eyi, make bhalele ibandla labaseKorinte ku-2 Corinthians chapter 2, I mean 2 Corinthians chapter 4 verse number 9, uthi, "Persecuted but not forsaken." Ake sisho kanye kanye, we may be persecuted but we are not forsaken. Ubani othi uyashiyana bazalwane? Ubani othi uyayekana? Let me tell you something, kwesinye isikhathi nomfundisi wakhe angakhohlwa, but he will never leave you nor forsake you. Ake ngikutshele nali iqiniso, abantu basemhlabeni bakhohlwa noma ngabe wabenzelani. Kufika isikhathi la uma ubadinga ungabatholi, ngesizathu sokuthi umuntu wenze njani? Yabazalwane, uma ngekhohlwa uNkulunkulu yini? Abhale ezwini lakhe athi ungakhohlwa yimisebenzi yakhe yonke yani. Avula ulwandle olubovu, badumise, bahlabelele bathi hashi nenkweni konke wenze njani? Waphotholwana, bafike eMara, amanzi abhitha, bathi bonke siyeni inganda sibuya ngoba umuntu wenze njani bazalwane? Ephune igodo, afake emanzini abe mnandi, badumise, bahambe bafike kwenye indawo, aphela amanzi, bathi bangathi bekubone eGibhithe, ngoba umuntu uyakhohlwa. Athi Mose, khuluma nedwala, shaya idwala, phuma amanzi, badumise, bafike ehlane, bakhohlwe, bathi ayemnandi ama-anyanisi. Kahle kahle wena nalo nkulunkulu wakho nisikhiphela ukuthi nizosibulala la. Kahle kahle, I've learned ukuthi when I help somebody, it's not about them. Mangisiza umuntu kungenxa yakhe, bazalwane, and angifuni udumo lomuntu, ngifuna udumo. Mawufuna ukuba nokuthula enhliziyweni, musukusiza umuntu bese expect ukubongwa umuntu, ngoba umuntu wenze njani, bazalwane? Ayi, kodwa londoloza u-Israyeli, akozela kamandi, akalibala, kawadla amandla omuntu. He's the same yesterday, today and forever. UJehova igama lakhe. Yingakho ngingakhonzi abantu, ngoba abantu bayakhohlwa, bazalwane. Uthi why awusahambi nalabo ohamba nabo? Mangake ngikubuza ukuthi baphi labo wake wahamba nabo, sebakhohliwe uwe. Yingakho noDaniel esejele waxazulula inkinga yomuntu ngephupho, wathi mawufika ngale, speak a good word for me. Mayefika ngale umuntu wakhona. Ungasizi umuntu, umsize umuntu. Siza umuntu ngenxa kaNkulunkulu. Ngimuze ethi uma ninika amanzi, inkomishi yamanzi, even to these little ones, nisibekela indawo ekhaya. Silinyazwe ukuthi sisiza abantu ngoba sifuna ukubongwa abantu, kodwa ngizwa abahlabelelayo abase-South Africa bathi kuyobongwa namaqhawe, aphiwe nemiqhele, abuswe njalo. Ebazalwane, kuyobongwa. Cela ukutshela ukuthi awukho nowodwa umsebenzi wakho that will go unnoticed. Ngiyabuka Joan, bakukhohlwa bekhuluma ngama-times. Yingani abanye abamayindi ungabafaka emsebenzini, yibo abazohlala ey'nkundleni zokukhuluma kabi kuwo lo msebenzi abafakwe wona, ngoba umuntu uyakholwa. Hayi, kodwa ngimfumele uJesu ethembekile. We are persecuted but not forsaken. Ngizocela ngisukusijaja ngezinto esingena kuzo bese ucabanga ukuthi uNkulunkulu akekho. Siyapersecutwa nje, kodwa yena ukhona. Uke wabona abanye abantu mawusenkingeni bazoquestiona i-salvation yakho? How can you go through this usindisiwe? Yingakho nabangani bakaJob bamlanda, bathi, endoda, awucheke ukuthi awutshela umakhi awonanga lutho. We are persecuted but not forsaken. Make qhubeka kulelo verse, uthi we are struck down but not destroyed. So memezela, you will never be destroyed. You will never be destroyed. I don't know what you are going through. You will never be destroyed. Everything that is meant to destroy you will bring an increase in your life. Our prophet umakhelwane ithi, my neighbor, you will never be destroyed, but you're gonna rise in power. Say you will rise in power and you will rise in glory. Ah, you will never be destroyed. Phela mfoka Mabandla, uma sineyinkinga nasemndenini yethu, akusho ukuthi imindeni yethu izodestroyeka. Awu, sengishilo. Nabanamabhizinisi, you can go through a season of challenges, but your business will stand. Because we are struck down but not destroyed. Ensimini yase-Edeni, uNkulunkulu ubexhumana nomuntu. He originally dwelt with mankind. Umbekezelele namhlanje, I'm full of storytelling. He was dwelling with mankind in a happy fellowship and unhindered harmony. Yingakho iBhayibheli lithi nasekukhoneni kwelanga uNkulunkulu bekele ezobona umuntu wakhe, kungenanto evimba uNkulunkulu ukuthi eze emntwini, afike abe nefellowship nomuntu, yena enguThixo. But uma isono siwa, ifellowship yomuntu noNkulunkulu was fractured. Wathi uyehla uNkulunkulu njengenjwayelo, wathola umuntu engasekho endaweni. Wabuza wathi, "Adamu, uphi na?" Wathi, "Ngizwiphile, ngase ngiyaqasha," ngoba isono sizokwenza uqasha. Sengisho isono mina, akekho umuntu osesonweni okhululekile. Abantu abasesonweni bayaqasha. Sengisho isono. Hawu, waphela ungamele thokoza. Isono sikwenza ungafuni ukubonwa abazalwane, isono. Ya, ake nithi amen, amen, or ngizoyishelo mina. Akekho umuntu ohamba esonweni akhululeke, but imistake yabantu bayifihlela abantu, bakhohlwe ukuthi iso lakhe libona nasekujuleni. Singahle singakuboni thina, kodwa yena uyabona. Sono, yasazi sono, sono sikwenza uposte isithombe esine-ribbon, ubeke i-ribbon enkulu efihla into engamelanga ibonwa. Sengisho isono. Isono awushuthi uposte ukhuluma, kufanele kube ne-emoji ebekwayo ukuze abantu bangaboni ukuthi ubeke. Mina ngikhuluma ngesono. Isono ngokomthetho sikwenza u-explain ungakuzwanga. Sihlangane nje nendodana lapha ihamba nodimpho, sihlangane nabo nje, uzozwa nge-explanation ukuthi la kunesono. Hayi mfundisi, besithunyiwe, bengithunyiwe, ngahlangana naye la, angikuzanga. Sono said to explain. Awuthina just big explanation, ngoba okungekho esonweni kuba sobala. Isono yinto yasemfihlakalweni ethi mayivela kumele uchaze. Hayi, mina ngicela ukutshela, ningangichazeli mamhlangene, ngiyibonile, ngibonile, and ngizodetermine ukuthi ngicabangani ngani. Hayi mfundisi, bekungaphuzi, bengihleli nje, ngaphuzi into zabo, mina ngithi hayi, ma-explain. Allow me to have my conclusion. Amen, ithokozo. Yalimala ifellowship yomuntu noNkulunkulu. Ake ngiphinde futhi, isono siyayilimaza ifellowship yomuntu noThixo. Samele ngilungisa nale vangeli lomusa, ngizolungisa la ekhaya ukuthi u-understand ukuthi umusa akusi-license yokona. Uma ufuna ukuba ne-fellowship eclean noThixo, suke ezonweni. Ya, waphela uameve. Ngiyamcela, ngizolibhadalela, ngiyamcela. Somebody shout amen. Awumkhonzi ukhululekile udla isono, ngoba uma umkhonza noSathane uyakureminda ukuthi sowusho kangaka. Yingakho. ngoNkulunkulu ohlele esonweni. Yo. Samnika ithuba nje lokuthi ingene. Uzwe kahle ukuthi makunesono akufellowshipheki. Phakamise izandla, fellowship with Jesus. Fellowship. Akukhumbuza amadimoni athi what about our fellowship? So ukhuluma nge-fellowship divine, what about? What about? What about? What about? What about? Ngoba mina nawe nasekuseni besine-fellowship. What about? Wasumshiya manje wasokubona uJesu. Yingakho mina ngitshela umzalwane ngithi khetha into eyodwa. Wathi uJoshua kuyoba nini? Imanqikanqika. Wathi uma uBhali kunguye khonzani yena. Uma uJehova kunguye ayibe yinye. Akungabi nedlozi noNkulunkulu endaweni eyodwa. No, mina ngiyakhulula nalaba amadlozi yiwo shona khona siyeke. Ungasimosheli ivangeli ubeke neBhayibheli endumbeni. Yizwi likaNkulunkulu leli. Ayibe yinye. Yebo. Ivangeli lonakele nje ngoba kushumayela abantu abangapha nangapha. Yingakho bakutshele nge-African spirituality. What is that? We have the Holy Spirit. I need the Holy Spirit. I African holy. Somebody say holy. Now moya sihamba nawo. Hayi lo moya ubuye ukhumula abafana bafake iketi bagide. Bahambe ngeenyawo bagide. Ubone ukuthi bangenwe yimimoya. Asidingi imimoya, sidinga umoya. Yebo. Yebo. Yebo bazalwane. Iyalimala ifellowship kaNkulunkulu uma kunesono. Yiko ngibuza ukuthi uthandaza kanjani ungabafuni abantu? Hey. Yo. Uzonda abantu uthandaza kanjani? Uqala uthini nje ngovula umlomo? Masithi siyabheka inhliziyo yakho. No, ukuze wazi ukuthi inhliziyo yakho ayikho right. Bheka the time ikuphumelela abanye, how do you feel? Mawuzwa nje ukuthi kunento ejulukayo nje somewhere lapho okwazi ukuthi udinga i-altar call. Udinga sibiza i-altar call. Ngoba phela ukuba nenhliziyo embi akusikho nje ukuthi nokusmile ukuthi bayekutshela ngempumelelo but uyezwa kunendawo la kuwe somewhere la kuwe iyajuluka iyafoma noma ungamusho congratulation akaphelele. Yiko ngibuza ukuthi uthanda kahle kahle kwi-intercession asibafuni abantu abanenhliziyo embi ngoba i-intercession umkhuleko ongekho selfish la ukhohlwa khona ezakho uthandazela abanye. Yingakho uzothola ukuthi emabandleni ama-intercessor ukuthi asithandazele sikhululeke ayasibhayinda. They bind, they cast, they simangala siphumelele kanti kunofeleba la. Ekusamele amukele uJesu. Mayengene enhliziyweni kuphuma izinto. uNkulunkulu luthando. Yeah. Hayi mina ngishilo. Sekunamane ngibizela amaphoyisa. Labantu ema-ashara ebukhoneni. Niyababingelela abantu laba. Khona ba-asharayo mabeqhamuka naba-Afrika. Hayi fonela i-temple one ngiyasho. Zoshumayela isono siphume ngewindi. Izwe liyobona ngayo ukuthi ningabafundi bami. Kusho uJesu. Yebo. Wathi uma nenze njani bazalwane? Le nto engikhuluma ngayo ngale ku-Acts chapter 2 ayehlanga abantu be-Divine. Sengiyakhuluma ngithi manje mina. Lithi they were all in one accord. Yebo. Kukhona igrace esingeke siyibambe ngoba singena nasesigejeni. Sekukhona abangekho abangasiyabo eklasi labo. Ongeke uhlale eduze kwabo, ongeke ubabingelele. Le nto yehla lithi bebemoya munye. UPeter ubengakhompiti nabo John. Izokwehla kanjani ngisakhompiti? Ngisagejana ukuthi ubani ushumayela kangcono, ubani uhlabelela kangcono, ubani yebazalwane. They were all in one. UPsalm 133 athi bheka kuhle ukuhlangana kwabazalwane bemoya munye, athi kunjengamafutha ehla endeni. In other words, i-anointing ayehli makune-division. Ngisanda ukusukela nithi asenagqobo sinalo inkinga ngihlukene. Yo. Athi for there he has appointed a blessing. UNkulunkulu appointed blessing ku-unity. Shumayele bafundisi. Uthola i-division iqala khona la. I-division iqala khona. Bama phambi kwethu bafuna siphakamise izandla, kodwa kwabona ba-divided, kwabona bahlukene, kwabona bazwani, kwabona bafunani, kwabona bayahlebana, kwabona kodwa bafuna singene ebukhoneni. Until sibamunye. Hayi, bekuchaza nje ukuthi isono siyayilimaza ifellowship. Into eyenza ukuthi ehle ngosuku lwePentecost was unity. Lithi ubetho onokuningi adayisa okunye. Lithi kwatholakala phakathi kwabo kungekho noyedwa osweleyo. Hayi. Sibahleka siqeda kukhuluma ngama-tongues. Uzwile ulahlekelwa umsebenzi. Yabona ubesibona kodwa. Hayi. Bengikhuluma nje mina ukuthi kwasensimini yase-Eden into eyalimaza ifellowship yomuntu noThixo. We are not here to fellowship just with one another only. We are here to fellowship also with the Holy Spirit. Then uNkulunkulu mayebona ukuthi ifellowship yakhe nomuntu ilimele, uNkulunkulu wazama indlela yokuthi asondele emntwini. Waqala ku-Old Testament wathi abenze itabernacle. Kodwa nje isikole. Tabernacle was just a way in which the Lord was renewing his fellowship with man. Niyangizwa bazalwane? And uma ufunda u-Exodus chapter 26 from koko verse 31, itabernacle was cishe kwakungazothi isithombe se-Eden, ngoba ngizokutshela ngokuthi it was completed with a sky blue roof and there was a lampstand that looked like a tree phakathi nendawo kwitabernacle. Abanye abafundisi bathi that lampstand represented the tree of life. It was God renewing his fellowship eyalahleke Eden. So he created a mini Eden so that he can come and fellowship with man. Mabengena kwi-promised land, then uMose. Wakha ithempeli. Ithempeli la substitute itabernacle. And ithempeli was another way yokuthi uNkulunkulu eze azofellowshipa nobani? Nomuntu. Hey, Nkosi yami. Oh. Oh, Nkosi. He wanted to make sure ukuthi the fellowship that was once fractured is restored through the temple. Kodwa ngenxa yokuthi abamlalelanga uNkulunkulu, uNkulunkulu wavumela izitha zangena zadestroy iJerusalem. Azidestroyanga iJerusalem kuphela, zabulala nethempeli. Zadestroya nethempeli. Yebo bazalwane, ukulimala kwethempeli bekungasukulimala kwesakhiwo nje kuphela. Bekukulimala again kwefellowship yomuntu noNkulunkulu. Because ithempeli was the means uNkulunkulu afellowshipa ngayo nomuntu. So mabekhalela ithempeli bebakhalela ifellowship yabo noThixo. Niyangizwa kithi? Mawufunda ustadisha ithempeli la destroywa kayi-2. Laqala la destroywa iBabylon. Labuye la destroywa Roman Empire 70 AD. And bekuyinkinga ku-Israel ngoba they understood ukuthi akusodestroyeka kwe-fellowship kwe-building ukudestroyeka abantu bazalwane fellowship ngoba bekuyindlela uNkulunkulu afellowshipa nabo. So now bayalivusa lethempeli elidestroyekile, but badiscouragewa ukuthi hayi man, masilibheka angeke lilingane naleliya ngenkazi. Awufundele uverse 3, asifunde khona. Masinyane nje mntana. Anyone uyitholile? Haggai chapter 2 verse number 3. Who is left among you that saw this house in her first glory? And how do ye see it now? Is it not in your eyes in comparison of it as nothing? Ubani obekhona oseleyo? Kukhulunywa ngeremnant owayibona inkazimulo yale thempeli lokuqala. Ubani okhona manje oseleyo? Mawubuka leli ubonani? Mawucabanga leli ladlula, is it not like nothing now? Kusho ukuthini? Makeqeda athi, kodwa ningakhathazeki. The glory of the latter temple shall be greater than the former. The glory. Uthi, I'm about to shake the heavens. I will shake the sea and the dry land. I will shake the nations. They will bring their glory to this temple. And this temple shall be more glorious than the former. Mayefika uJesu uthi, I am the temple. Lidestroyile ithempeli lokuqala, la destroy lesibili. Mayefika ubhekana nabaFarisi uthi, dilizani leli thempeli, mina ngizolakha ngey'nsuku ezintathu. Bangakhi abakholwayo ukuthi Christ is the temple? Bangakhi abakholwayo ukuthi Christ is the temple? Bangakhi abakholwayo ukuthi he is more glorious than any other temple? He is more glorious. Come on, church, ake simnike udumo. He is more glorious than any other temple. Dilizani leli temple, mina ngizokwenza njani? Lalela, bathi lo uthi uzokwakha le tempeli in 3 days elasithatha 46 years. Somebody say suddenly. Somebody shout suddenly. What makes this temple you are part of this temple, something is about to happen and it's going to happen suddenly. Somebody shout suddenly. Somebody shout suddenly. Ngibona abazalwane bephumelela and not ngelinye ilanga, ngibabona bephumelela suddenly. Yebo. Awuthi, my neighbor, uzovuka and suddenly. Bheka omunye, say, my neighbor, ziyajika izinto and suddenly. Somebody shout suddenly. Ooh. Thank you, Jesus. Kunento esheshayo emazulwini, kunento esheshayo. Yabona, mayiqala lento yale thempeli, yaqala ngokuthi kube nomshado ekhaya. Ithi iBhayibheli kwaphela iwayini, kwathiwa, "Yeyi, iwayini liphelile." UMariya waya kuJesu wathi, "Yeyi, iwayini liphelile." Wathi uJesu, "Asikafike isikhathi." UJesu, uMariya wathi, "Ngiyayazi into yale thempeli. We've got accelerated blessings. I'm not gonna take the word esithi isikhathi asikakafiki." Wathi, "Isebenzi, yikhani amanzi, khona into ezokwenzeka manje. Yikhani amanzi." Akanobalengizwa. Somebody shout suddenly. Yabona, thina kuleli tempeli asiyi ngokuthi abantu baphumelela after how long. Masiyikhulekela, siyamukela manje, siyakholwa ukuthi singeyethu manje, sizoyibona khona manje. Somebody shout suddenly. What a glorious temple! UJohn mayebhala kuRevelation uthi kule Jerusalem elisha angilibonanga ilanga, angilibonanga nethempeli, ngoba iwundlu laba yitempeli. Akanobona, ngizwa bazalwane, iwundlu laba yini? Revelation 21 verse 22 and 24. Angilibonanga ilanga, angibonanga netempeli kule Jerusalem elisha, because the Lamb was the temple. Akanobona, bazalwane, asisagijimi ngebuilding, sesiba kuye ngoba yena litempeli lethu. Siba ku-a glorious temple elingakhiwanga ngezandla. Oh, funa siyothandaza. I'm talking about the glory of the latter temple. The latter glory, the latter glory, the latter glory. I'll tell you, my kids, it's gonna be better. It's gonna be better. It is gonna be glorious. Something is about to change. And suddenly, something is about to change. And suddenly, something is about to change. And suddenly, ngathi akakholwa lo makha, ubheka omunye. Ithi, my neighbor, things are changing for the better. Things are changing for the better. Ithi, things are changing for the better. Kusazoba kuhle. Kusazoba kuhle empilweni. Kusazoba kuhle sikhonza. Kusazoba kuhle emakhaya. Kusazoba kuhle emsebenzini. And suddenly, suddenly, suddenly. Ngizoreleasa izibusiso zeminyaka. Some of the things kade nayikhulekela, you are waiting for them. Ngizothi ziyenzeka. And suddenly. Ephesians chapter 2. Athi you are no more strangers, but fellow citizens. Athi nina niyindlu kaNkulunkulu, nakhiwe phezu kwesisekelo samapostoli kanye nabaprofeti. Athi uJesu Kristu eyitshe legumbi. In other words, he is the chief cornerstone, he is the foundation, who is joining the house together. Ngamanye amagama, iyajika lento kwi-New Testament. The building is no longer the temple, but we are the temple. Awubheka umakhi, ithi, my neighbor, we are the temple. NgePentecost, mamfundisi, inkazimulo kaNkulunkulu eyayisukile. Isukile etempelini elidiliziwe yehla, ayihlelanga phezu kwekamelo eliphezulu, yafuna abangcwele, yehlela phezulu. Yathi khona manje bengihlala kumakamera akhiwe ngezandla, manje sengifuna ukuhlala phezu komuntu. Ngiyanganani, ngiyangizwa bazalwane? I said fire represented God's presence. You are now the carrier of God's presence. Ake ngikhuze laba abafika esontweni bathi abamzwanga uNkulunkulu. Isizathu ukuthi awuzanga beyibanda isevisi. Hey, thina siyavutha wuwe, sishoda ngale kuwe. Thina sivutha amalangabi, wuwo godolayo, bese ugodolisa yonke isevisi. Angithi vele akubanga abangani bakho phambili, ifudumala makume labo bezwayo. Ake ngibuze, ake ngibuze, ake ngibuze, if you are God's carrier, usuke kuphi uma udliswa? Hayi, imibuzo fela, akekho umuntu ongaphuma igazi ngombuzo. Cela ningangishayi, ngiyabuza nje ukuthi mase siginqike ezulwini, usuke kuphi lo wehla ngosuku lwePentecost? Awufunde u1 Corinthians, ngivala ngayo bese ngiyathengisa. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Do you not know that you are God's temple and that God's Spirit dwells in you? Anazi yini? Hayi, awubheke, cela ungabhuza. Uyazi ukuthi uhlele eduze kwetempeli? Bowazi? No, awujike kubheke lona le tempeli. Bowazi ukuthi uhlele eduze kwetempeli? Lithi, "And God's Spirit dwells in." Ngizothi kuwe, uma umbukela phansi lo muntu ohleli naye, ubukela le nto ephakathi phansi. Sometimes mawubona sikurespecta, sirespecti wena, sirespecta lento. And then discover ukuthi uSathane uyababona abantu abanento. Ungacabanga ukuthi abafana, they are after you. They are not after you, they are after lento. Wait until lo mlilo ucima, sibone ukuthi bawungakhi abazokulandela. Lento esayamukela ingozi ngoba noma ngaba ubukeka inyana, ikwenza ukhazimule, bese ubona abantu bekulandela, ucabanga bafuna wena. Indaba yilento, ilento engaphakathi. And then mina ngizoku-advise ukuthi fana noJosefa, noma ithuba likhona, baleka. It's not about you, yilento engaphakathi. Ubaleka ngoba uvikela lento. Ayi nkosi yami, tshela, mtshele, mtshele ukuthi ivikela lento. Yingakho singa-engage noma abanye behleba ngabanye, ngoba sivikela lento. Awukwazi ukuhlala ukhululeke nje kuma-gossips. Ikuphi lento? The devil wants to quench the fire, and some of you are exposing yourself. Don't you know that you are the temple? And mangabe bowungazi, liyanakekela itempeli likaThixo, aliphathwa noma kanjani. Mawuqhubeka kulelo verse, leso scripture, uthi, "Everything that destroys the temple, I will destroy it." Awufundi abangikhona. If anyone destroys God's temple, God will destroy him. You are the temple, and if anyone destroys the temple, God will destroy. Angani mani, ngiyangizwa? Anything that is after you, ngirelease amandla phezu kwayo. It shall be destroyed in the name of Jesus. Any demon that tries to destroy you, in the name of Jesus, it will catch fire and be consumed. Ngifuna le kube i-testimony yakho. Yabona uma ubhekane nokulwa, wazi ukuthi uNkulunkulu uzokuvikela ngenxa yokuthi wena, you are not just a man, you are the temple. Uzobiyela, and anything that tries to destroy you, God will destroy you. Yazi, ngifuna uyisho le ngoma ubheke ukufa emehlweni, uthi, "Kufa ndini, you don't have power. Anything that tries to destroy me, God will destroy it in the name of Jesus." Yebo. Ooh. Don't you know that you are the temple? Thank you, Jesus. UHaggai uthi the glory of the latter temple shall be greater than the former. You are the temple. Awutsheli manje, ithi mayinika. You are the temple. Hey. Mangabe bongazi, uNkulunkulu akafuni nawe. Sengisho mina, uThixo wenze njani? Akafuni. Yes, he does. Yes, He loves you. He loves you. He loves, yes, he does. are God's temple. And the Spirit of the Lord dwells in you. Thank you, Jesus. Mayefika phezu komuntu noma ngabe bekuthiwa lo muntu ubheda kanjani, uyalunga. We become holy because he is holy. Did you know that you carry the holy thing in you? Hey. Uthwele into engcwele ngaphakathi. And when you are given an opportunity to minister here, we don't want to receive from your gift, but we want to receive from this holy thing that comes from you. We shall be glorious. Thank you, Jesus. Niyangizwa, bazalwane? Amen. In fact, we are glorious. Uyithempeli laNkulunkulu. Ungavumi noma ngabe yini idlalele phezu kwakho. Khona izinto ekumele uzitshele ukuthi uNkulunkulu akafuni ngawe. Everywhere you go, carry his presence. I've discovered cause ukuthi kukhona ezinye indawo engithi mangifika abantu ababi comfortable. Not because kunjani, because of what I hear. Khona la besiye khona nomfowethu kulamaviki adlulile. He received a call ukuthi, "Hey, ninani nina nobabili? You came to that place and people were uncomfortable." What makes people uncomfortable is what you carry. What you carry inside. And le nto oyicarryile izokwenza ukuthi kube nzima ukuthi abantu ba-ignore. They can never ignore you. Did I help somebody today? Yes. Ulithempeli likaMoya Ongcwele. Uma ngabe ukhona kuleli awukakamtholi uJesu Kristu, awukakamtholi uMoya Ongcwele, just by the show of hands, I want to pray with you. Uma ngabe umzimba wakho usahlala yonke lento, yabona umzimba osuyithempeli sibona ngokuthi ney'ntambo ziyakhishwa, lezi ey'boshwa abaprofethi ziyakhishwa, ama-armband ayawa, yonke into efakwa abantu iyawa ngoba seku-occupya umoya. If you are here, I just want to pray with you uthi, "Bamfundisi, ngiyamdinga umsindisi, ngifuna ukunikela umzimba wami nami ube yithempeli," just by the show of